Abantu abaningi basakhala namhlanje ukuthi uMnumzane uZuma wathi uzokhuluma, kodwa bathi namhlanje akaze akhulume. Kahle kahle uMnumzane uZuma usekhulumile. Ukhulume yona lade nifuna ukuyazi, kodwa akayikhulumanga ngale ndlela ethandwa yinina. Ngethemba lokuthi nibadala nenengqondo nizokwazi ukumuzwa uma ekhuluma ngama-action. uMnumzane uZuma wenze into ukuthi nibone ukuthi yini la ethi uzoyikhuluma. Sizobheka nje intwana ethe ukujula kancane. Umuntu owazi umlando walelizwe uzoyibona lento ukuthi uMnumzane uZuma uyikhulume kanjani, kwase kuba kuwena-ke ukuthi wena uyithatha kanjani. Yini edale ukuthi uMnumzane uZuma umkhonto wesizwe awumemezele ngomhla ka-16 Disemba 2023 aphinde aye e-Orlando Stadium la esohlangana nawo wonke amalunga omkhonto wesizwe? Lento ithi uma umkhonto wesizwe uqedwa ngokusemthethweni ngo-1993 waqedwa ngomhla ka-16 Disemba. Iseremoni yakhona yayise-Orlando Stadium. Yingakho uMnumzane uZuma ekhethe uDisemba 16, yingakho futhi ekhethe i-Orlando Stadium. Kungani enza leyo nto na? Shuthi manje izinto uyibuyisela emuva, kuqalwa phansi yonke into, ngoba ngo-1994 sadayiselwa ingulube isesisakeni. Namhlanje uMnumzane uZuma ulivulile isaka, kwatholakala ukuthi kunesisalo kwasisentsha nje esakeni. Yini ngisho njalo? uMnumzane uMandela mephuma ngo-1990, yini yavimba ukuthi kuvotwe ngo-1991? Yini yavimba ukuthi kuvotwe ngo-1992? Yini yavimba ukuthi kuvotwe ngo-1993? Abanye abantu bathi hhayi, ingoba kuseney'ngxoxo. Abanye bathi Khodesa 1 neKhodesa 2. Yini eyinkinga kulezo y'ngxoxo ukuthi kuvunyelwane ngokuthi akiwe okhethweni? Kodwa kwathi ngo-1993 April 10 uYanus wadubula wabulala uMnumzane wami. Uma sembulele uMnumzane wami usuyaqedwa ngokusemthethweni umkhonto, kanti umkhonto wasokwesibili uqedwa lapho. Waphinde kwamenyezelwa ukuthi uyaqedwa la uMnumzane wami akhombisa khona ukungenami ngokuqedwa komkhonto, la zathi khona kwathi akakhali emezwa iy'ndaba zokuthi umkhonto uyaqedwa. Emva kokufa kwakhe-ke wasuqedwa ngokusemthethweni ngo-1993, 1994 sikuyavotwa. Kanti yini la ivimbile ukuthi kungavotwa kule minyaka engaphambilini kwalokho? Uma sekufe uMnumzane wami sekuyakwazeka ukuthi kuvotwe. Manje lento iyakutshela ukuthi noMnumzane uZuma wayenganeme ngokuqedwa komkhonto, kodwa ekufeni kwaMnumzane wami wabona ukuthi izinto zimbi, wase eyathula. Njengoba namanje ehlale edudulwa, ebizwa ngesela, ebizwa ngomdlwenguli, ebizwa ngotsotsi, ebizwa ngomgulukudu, ngoba kunesizathu. uMnumzane uZuma ubewavuka nomkhonto le bahamba khona, ubehamba nawo umkhonto ovikela. Umongameli ophethe njengamanje naye ukumemezela ukuthi umkhonto uyaqedwa, kodwa uMnumzane uZuma uvusile umkhonto. Uzozibuza ukuthi kungani abantu abanjengoMzwakhembuli, abantu abazabalaza, ngoba phela umzabalazo wakapheli, baphi? Ngoba umzabalazo saqhubeka. uMnumzane Lekota wazabalaza, umzabalazo wakapheli, baphi namhlanje? Kungani bengaqhubeki nomzabalazo? Yingani uhulumeni we-GNU engazange athathe uMnumzane uLomisa kube uyena ungqongqoshe wezamasosha? Kodwa ingoba bayawazi umlando,
basaba ukuthi umlando uzosiphinda. ULomisa wayeyisosha. Kungani ngakhethwa yena ukuthi abheke amasosha? Ingoba kukhona abakwaziyo, ingoba kukhona abakusabayo. Iqiniso lilodwa, iqiniso lohlale limile. Ngo-1994 sathengiselwa ingulube esesakeni. Kuyaziwa ukuthi sasingeke size sivote ngo-1994 umnumzane uHani akabulawanga. And kuyaziwa ukuthi ukufa kwamnumzane uHani kwavulela abanye abantu amathuba ukuthi babe umongameli walelizwe. Kunabantu abangeke balibuse lelizwe kube umnumzane uHani akazange abulawe. Iqiniso lelo elimsulwa, abantu abaningi futhi abalaziyo, abazi umlando walelizwe. Ukuthi kwavunyelwana ngani ukuze siye okhethweni asazi, ngoba ukube inkululeko yethu yayiphelele ngabe asikho la sikhona namhlanje. Ngithi basidayisela ingulube esesakeni ngoba inkululeko esayivotela ngo-94 ayiphelele. Yingakho ingaphelelanga, ngoba kwachitheka igazi likamnumzane uHani. Lokhu kwenza njengamanje ezweni lethu kubuhlungu and kubi, ngoba abantu abamnyama badivayidene and abantu abamnyama bayabulalana, abantu abamnyama bayathukana. Sebethi namhlanje inkululeko idinga imfundo. Inkululeko ayidingi imfundo, ngoba yinto esekhanda lakho nasemqondweni wakho molazi iqiniso ngalelizwe ukuthi izwe lathathwa ngesibhamu. Kwafa abantu, kwafa iy'ngane ngoJuni 16, zibulawela ukuthini? Azifuni ukufunda ngolimi ongalona olwazo. Babulawa oSolomon Mahlangu, babulawa oSteve Biko. Kodwa namhlanje abantu abamnyama bathi kungcono ukuphathwa abezizwe. Kubi, kubuhlungu kakhulu, ngoba asizazi sifunani. Asikholelwa kuthina, kodwa sikholelwa kubantu bezizwe.